Ngiyakubingelela ke lamhla ekuseni ngegama lika Jesu lapho ukhona khona kuphi na kuphi upfoleke naleli phuba lelihle ubusisekile ukuthi lomuhla uve nangu umlayeto waNkulunkulu lobhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome encwadini yakhe Rhapsody yamaqiniso. Lamuhla ke ngilwesibili 17 enyangeni yengongoni yeminyakweni wa-2024. Umfundisi uyasifundisa lamuhla uthi bunye bethu naye. Sisho njalo ke sihloko salomuhla. Uvula ke umlayeto walamuhla ngabaseKolose 1 verse 27 lapho khona livi laNkulunkulu lithi uNkulunkulu wathanza ukuthi kwateke kubo ukuthi iyini ingcebo nebukhosi balemfihlakalo kubetive. Lemfihlakalo inguKristu kini loluthemba lebukhosi. Amen. Ngesikhathi iBhayibheli lithi Kristu uhlala kini kusho ukuthini lokho? Kristu kuwe kusho ukuthi Kristu uhlala kuwe. Nine nilikhaya lakhe, uhlala kini, uhamba kini futhi ukhuluma ngani ngamoya longcwele. Amen. LiBhayibheli lithi ngobe singemalunga emtimba wakhe, enyama yakhe nemathambo akhe. KubaseEfeso 5 verse 30. Nine nitinyawo takhe futhi nine nitandla takhe. Nine ke ningemalunga emtimba waKristu. Anati yini ukuthi imitimba yenu idifo taKristu? Lokho ke kutholakala ku1 Corinthians 6 verse 15. NjengemKristu umunye naKristu ngalokungahlukaniseki uhlanganiswe naye. Khumbulani ke emava Jesu la kuJohane 14 verse 20 lathi mina ngikubabe nani nikimi nami ngikini. Haleluya. Incwadi ya 2 Corinthians 3 verse 5 Pawula wabhala ngaloko la kubona evangelini ngesikhathi kaphefumulelwe ngumoya longcwele wathi akusiko kuthi thine ngekwetfu sinemandla ekwenta lutfo ngekwetfu kude lokuphuma kithi kepha emandla etfu avela kuNkulunkulu. Bekunemvodza ke lebeyibhala ngekuphila kwayo ithi kwenetiseka kwami kuvela kuNkulunkulu. Kunjalo ke nangawe. Encwadzini yakhe layibhalela ke baseFilipi wathi nginemandla ekwenta konke ngaye Kristu longicinisako. KubaseFilipi 4 verse 13. Yini leyamenda waba nesimo sengcondvo lesinjalo? Kungobe abeyiconza incazelo yalamavi lathi Kristu lohlala kimi. Bekati ukuthi akasesiye umuntu nje, abesangumuntu munye naKristu, lokusho kuba munye naNkulunkulu. Livike lithi ku1 Corinthians 6 verse 17 kova lotihlanganisa nenkosi uba ngumoya munye nayo. Umunye nenkosi. Amen. Ngakho ke ngaso sonke isikhathi khuluma ngekuqiniseka uthi emandla ami avela kuNkulunkulu. Amen. Lokho kusho ukuthi amandla kaNkulunkulu asebenza kuwe futhi asebenza ngawe. Kungako ungeke wehluleke. Kuphumelele njalo uthela ke tithelo futhi ukhicida. uNkulunkulu akabongwe. Haleluya. Maye yaze yaba mnanzi, yaze yaba mnanzi Rhapsody yalomuhla. Nawufisile ke kuyiva kabandi ungachubekela nesifundvo ufundze Johane 14 verse 20, ufundze 1 Corinthians 6 verse 15 na Philippians 4 verse 13. Amen. Asisho ke nangumthandazo utawusho emva kwami uthi Kristu uhlala kimi nami ngihlala kuye, ngingumuntu munye naye, siyingcenye yemtimba wakhe, yenyama yakhe kanye nemathambo akhe. Ngingumkhumbi lapho uNkulunkulu aveta khona inkatimlo yakhe kanye nekuhlakanipha kwakhe lokunetinhlobonhlobo ngaphandle kwemincele. Nginemandla ekwenta konke ngaye, ngihamba ngikuconza loku lokuvela kuNkulunkulu lamhla naphakathe ngeligama la Jesu. Amen. Siyabonga ukuthi uyilalele iRhapsody yalamuhla. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele. Sihloko setfu salamuhla besithi bunye betfu naye. Amen. Siyakumema ke ukuthi wende Jesu abe yinkosi yekuphila kwakho ngekuthi ke uthandaze nangu umthandazo emva kwami. Shano ke uthi Nkosi uNkulunkulu, ngiyakholwa ngenhlitiyo yami yonke kuJesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa ukuthi wangifela futhi uNkulunkulu wamvusa ekufeni. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu Kristu uyinkosi yekuphila kwami kusukela lomuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakathe sengidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngekusindzisa umphefumulo wami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakuhalalisela nyalo sewungumfana waNkulunkulu. Kanti ke kufunza kabanti ngempilo yakho lensha kuKristu. Sikhona njengelibandla laseChrist Embassy eSwatini. Ungasishayela ku 7607 2865 noma ke 76124 136 noma ke usibhalele eposeni letfu lembane lelithi ce eswatini at gmail.com. Siyabonga. Kanti-ke ngifuna ukuthi ukhumbule ukuthi kulalela kwakho kwale Rhapsody yemaciniso lomuhla akukabi nje yimvo ukuthi uyiphole ngeliphuba, kepha kube yimvo lehlelwe nguNkulunkulu kujinja impilo yakho lamuhla. Amen.